Ukutshalwa kwesibindi kuyinqubo yokusindisa impilo eqenjini elikhethiwe leziguli ezinesifo sesibindi esifinyelele esigabeni sokugcina. Manje, lokho okushiwo isifo sesibindi esifinyelele esigabeni sokugcina, ukuthi lesi sifo sesithinte isibindi ngendlela yokuthi zonke izindlela zokwelapha sezizamile, zatholakala ukuthi zisebenza ekuqaleni, kodwa ngokuhamba kwesikhathi zayeka ukusebenza, futhi manje isiguli asinaso esinye isinqumo. Futhi ezimweni ezinjalo ezigulini ezifanele, ukutshalwa kwesibindi kuyashintsha impilo, kusiza ekunciphiseni izimpawu kanye nokusiza ekweluleni impilo, esikubiza ngokuthi ukusinda. Izifo ezivamile ezibangela isifo sesibindi esifinyelele esigabeni sokugcina ezweni lethu esivame kakhulu yilesi esibizwa ngokuthi isifo sesibindi esingaphakathi, kulandelwa ukucindezeleka kwemithambo yegazi yesibindi, okuwukucindezeleka kwegazi eliphezulu ezibindini, kanye nesifo sokuvimbela ukuphefumula esingamahlala khona esibizwa nge-COPD. Uyazi, abantu obaziyo abanemikhuba yokubhema kakhulu, lapho ukubhema kubhubhisa amaphaphu abo. Manje, ngemva kokwenza ukufakelwa kwesibindi, laba baguli basengozini yokwenqatshwa ngoba uhlelo lokuzivikela emzimbeni wethu luyabona isitho esisha njengesinto esingaziwa, esingesona esethu, bese luhlasela isitho. Manje, ukuze kugwenywe ukwenqatshwa, odokotela banikeza ngamabomu amaphilisi okulwa nokwenqatshwa. Manje, uma wenza lokho, amandla omzimba wokwenqaba ancishiswa kakhulu, esikubiza ngokuthi ukunciphisa amandla okuvikela. Manje, nakuba lezi zingozi zikhona, senza ukuhlaziya ubungozi nezinzuzo, futhi uma izinzuzo zidlula izingozi, sicabangela ukufakelwa kwesitho. Futhi kunabantu abaningi ababenokuphila okuhle ngemva kokufakelwa isitho, kodwa badinga ukugadwa njalo ukuze babhekele imiphumela engemihle.